Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Nanku umbuzo. Kuthiwa asibhale u7/8 njengedecimali. U7/8 ke lona njengoba ngubhala la uyi-fraction. Bafuna nisenze i-decimal. Kuyefana nokuthi phela u7/8 u7 divided by 8. Buthanda futhi ungathi u7 nanku 8 ekhwapheni. Bafuna i-decimal ke kodwa ke kuthina. Sizomisa kanjani? Sizothatha u8 wethu uvulela ikhwapha, sufaka u7 wethu. Sivula i-decimal yethu lena. Isikhala sethu lesi sivulekile singasifaka ngo0 njengenjwayelo. U8 ungena awungeni u8 ku7. Uyangena kodwa u8 ku70. Njengoba sesenza i-decimal lethu nalapha phezulu. U8 mhlawumbe ungena ku70 singathi kangaki. Kuzosala u8 uyangena ku70. Go 7. Go 8. Basubhalile 64, 8 times 8 to 64, 70 minus 64 sipha bani? U6. U6 wethu ungena kangaki? Usehlisa u0 wethu. U8 wethu ungena kangaki lapha ku60? U7 wethu. 7 times 8 usipha 56. 60 minus 56 usipha ba usipha 4. Sehlise u0 wethu. Subeka u5 wethu ngale. Sesino uyabona ukuthi sesifinyelela ngakhona empendulweni yethu. Kuyefana nje manje ukuthi impendulo yethu ulula kanjalo. Ngizofaka nje u0 la ekuqaleni ukuthi kufundeke kangcono. Decimal lethu ilula nje impendulo yethu 875. Impendulo yethu ilula kanjalo.